Izifo ey'ningi esinazo singabala o-blood pressure, singabala o-cancer, singabala osifo senhliziyo, izifo ey'ningi, ushukela, konke lokho, zonke lezo zifo zidalwa izinto esizifaka emlomweni yethu, zidalwa izinto esizidlayo. Ikakhulukazi lezo zinto azive zimnandi and sizikhonzile and asifuni ukuhlukana nazo. Njengoba singafuni ukuhlukana nazo, asifuni ukuhlukana nokufa kwazo kuze kulamule igodi. Umzimba wakho njengoba uyilento yiyona udalwa izinto oyifaka ngomlomo. Okubuhlungu kakhulu ukuthi you don't even take isikhathi sokuthi sikline lezi zinto ey'faka udoti emzimbeni, because lezi zinto esiyidlayo zifaka ukungcola, zifaka ukugula kuthina. Kodwa futhi asuklini umzimba, asulekelela umzimba ukuthi sikline lo ngcolo ongaphakathi, asidetox, yabo. So ngicela ukuthi sibuke le video, sibuke izinto ezisinika ukugula, kodwa futhi kunzima ukuthi siyeke. Asibuke le video. Most unhealthy food in the world: bottle juice, packaged snacks, instant noodles, sugary drinks, candy, ice cream, fast food burgers, microwave popcorn, sports drinks, white bread, pizza, vinegar veggies, frozen meals, breakfast cereals, canned soup and veggies, artificial sweeteners, donuts, energy drinks, deep-fried foods. Uyazibona nje izinto esiyidlayo ezisigulisayo. Azikho izifo ezivela kuNkulunkulu. Izifo zidalwa izinto esiyidlayo, ezinye zicreatewa kephi? Emalab. Zivela lapho ke nje izifo. Akukho isifo ezivela kuNkulunkulu. Sisuke simsukela nje uNkulunkulu masithi izifo zivela kuyena, andazi lapha enkoshacima kanjani, but asikho ke lapho. So bantu bakithi kubalekile ukuthi si-prioritize impilo yethu. Akusizi ukuthi udle izinto uyidlela ubumnandi, kodwa wena uyazibulala, unciphisa i-life span yakho. Umuzi umuntu eseno 40 years usekhala ngokuthi hawa amathamba awavumi, uyahefuzela into engapheli, umzimba mkhulu. Abanye bayiduduza, abanye bathi hayi vele uma uyimama kumele ube mkhulu, hayi vele uma uyindoda kumele ube nomkhaba. Ayikho leyo nto. Yabona njengoba isisu sakho ndoda sisikhulu, sesingaka, sithinta steering. Ingoba umzimba wakho uyakutshela ukuthi khona into wrong ngomzimba wakho. Uyakutshela, uyakukhombisa umzimba ukuthi khona into wrong ngomzimba wakho. So lokho kumele ukuthi uku-attend izinto oyidlayo. Koshisa nyama wowe i-weekend ne-weekend. Uyajika futhi awaclean amafutha owafaka la emzimbeni wakho. Izipaisi zizemzimbeni wakho. Ama-acid obhiya laba nama-drink kuze emzimbeni wakho. Kulokhu kwakhelena nje. So ubona usunomkhaba bese uthi unomnumzane ngokuthi unomkhaba, kanti cha. Ukufa lokho kugcwele la eswini. Okunweba isisu sakho. So bantu bakithi asifunde ukuthi impilo sisukumele. Si-prioritize impilo. Mekuthiwa phuza amanzi, phuza amanzi. Mekuthiwa nciphisa kushukela, nciphisa kushukela. Yabo? Ngoba manje into enzakalayo lama factories akha lezi zinto ezisigulisayo enza ama-billion ngathi. Enza ama-billions. Abo nje base December nje uzobona. Bazoyibhubhisa imali. Uzothi uma usuqedela ukuspenda lapho bese bekudlulisela kwenye i-department yokugula. Lapho ke usiyonikwa imithi ethothobalisayo ukugula kwakho. Usuphila ngamaphilisi. Usudependent uko nabo labo bantu abakha lawo maphilisi benza ama-billions ukugula kwakho. Bawo-partner labantu, fike kungene lowo kudla okuzokugulisa, ukudla ugule, bese udependela kephi? Emaphilisini. Bese thatha over lawo maphilisi azokwenza ama-billions ngawo.
kuze kulamula ukuthi usuyozufe. Ake siyi-prioritize abantu bakithi impilo yethu. Naka impilo yakho umuntu omnyama. Funda ukuthi izini ezi-good for umzimba wakho. Ukuthi zimnandi azikho mnandi lokho akubalulekile. Into ebalulekile ukuthi zenzani emzimbeni. Ileyo nto ebalulekile ukuthi umzimba wakho unakekele ukuze uzokwazi ukuthi ukuthwala ukuthi uphile isikhathi eside. Vala umuntu omnyama. Akusizi ukujaha umsebenzi. Ujaha imali. Bese ukhohlwa impilo yakho. Bese ukhohlwa uku-investa kwimpilo yakho, your health. Because uyijaha imali, uyithole, uthi uyayithola kanti impilo yakho isiyashoda. Awuyinikanga isikhathi sokuthi uyinake impilo yakho. Awuyinikanga isikhathi sokuthi uyinakekele impilo yakho ukuze izokuthwala uphile isikhathi eside sokuthi u-enjoy le mali oyijahayo. Nempilo ejahe nayo. And into ebuhlungu kakhulu ngathi sina abantu ukuthi sazi ukuthi impilo kumele ukuthi uyinake ngobona kusugula. Sokulate lapho, sokonakele. Impilo uyinaka ungakaguli. Be careful ngezinto oyidlayo. Be careful ngezinto ozenzayo. Yabo? Impilo kumele uyinake ungakaguli. So thina siyinaka ngoba la kusugula, usuye esibhedlela lapho usuyoxheshwa lezi zinto oxheshwa zona lezi ezizokunezelela, ezinye zikungcolisa umzimba, ezinye zithothobalise, zikwenza ube dependent kuzona ukuze wenze imali ngawe. Yabo? So funda ukuthi impilo uyinake before ugule. Umuzi umuntu athi mina ngigulu mina into zabelungu lezi mina ngiright mina. Ufuna ukuthi uzogula kuyima uyinake impilo. Yabo? The reason why bona labo belungu uthola ukuthi baphila isikhathi eside baze baguge baze babe izalukwazi namakhehla alontuzayo. Kodwa wena una 40 years usukhala ngamathambo. Una 35 usuhevuzela into eyibhada usakwazi ngisho ukugijima ngisho kwenzani. Isizathu sidala lokho. Number 1 abelungu into abayidlayo. Badla into eyinempilo. Lezo zinto eyinempilo bayayibizisa. Bese ukuthi lezi engenampilo bayishipise bayifake all over khona mina nawe sodla zona. Badla into eyinempilo, lezo zinto eyinempilo bayibizisa. Okwesibili bayasupplementa labantu. Yini supplement? Supplement ilento amaphilisi add into eshodayo emzimbeni. For example, uma uphethe amadolo kusuke kushoda iglucose emadolweni. So banawo amaphilisi okwenza leyo nto leyo ukuthi ku-add iglucose emadolweni. If kuukuthi mhlambe uphethwe amehlo, shoda uvitamin A kuwena. Banawo ama-supplement a-vitamin A. So into abayenzayo bona, they supplement ukuze bengezofana nami nawe, ukuze bengezoba weak njengami nawe. Futhi they exercise as well. Futhi they detox as well. So nathi asifunde ukuthi sinake impilo yethu, ungayinaki sekulate. Siyabonga kakhulu.